Bahlangene phansi phezulu bangamahele ukuzwana emndenini akusekho kuqhudelwana ngempumelelo yeingane isithunzi somalume abangasebenzi sinyathela ngeenyawo izwi labo alizwakali uthi omunye ningasihluleli nathi besingathanda ukuhluleka kepha siswela amandla ukukhuphukela ngaphezulu nina njengezihlobo ezisemandleni ngaba nisiluleli isandla nesikhuphukela ngaphezulu uthi omunye ubaba eziphendulela umzala ngikudeleli kodwa ukuthi sihamba ngeimoto eziphezulu ihlala emadolobheni akusho ukuthi siyanikoloda nathi sazama ukwakha ikusasa ukuze izingane zethu zibe nesinko eziyophila ngaso ngunaphakade nani uma nihlanganisa kungahlangani ithemba ningalahli nikhuleke njalo ilanga liyoba linye uJehova uyiphendula imithandazo yenu nginibingelele babukele emakhaya igama lami uSimnika Imbongi uyazi ke mase sila sizokuvuselela ithemba khona la kumcebo umfana kaGogo YouTube channel sizothi phephethe emlotheni mkhulu ngicela babingelela abantu bakho mfana kithi hayi cha uyayishaya lezi inkondlo zakho mfethu cha kubalekile ukuthi mfethu umuntu mayebeka induku yobandla mfethu anconywe mfana kithi yabo so mina ke igama lami ngumcebo umfana kaGogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle fuze fulela thina sagqiba inyama sayitshela ukuthi izomila thina abanye amadoda ebiya ngamahlahla sabiya ngenkomo sengisho thina ke safa umuntu enqini savuka sakhwifa ilanga iqade lihle mfethu isalukazi sami sasithi ke unompunyumphunywana uphunyuka bemphethe umafavuka njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi mfethu yakhoshi ma mkhulu namhlanje mkhulu angazi ngicela uqala usichazisele la mkhulu ukuthi umsebenzi wentindili yini intindili mfethu ke iyona le kulabo abangayazi mfethu intindili mfethu esikhathini esiningi ukuthi ufuna ukuyokhetha eyenkosazana enamandla ufuna ukuyithatha zonke izintindili mhlawumbe ezu10 angithi bathi yini coconut seed ngokwesingisi so ufuna ukuzithatha zonke mfethu ezu10 noma ezu20 bese uzifaka emanzini uma uke wazifaka emanzini mfethu kwaba khona intantayo iyona ke inkosazana le iyona ke ekhethekile ukuthi ke usungayithatha uyisebenzise kahle mfethu eyokuvika iyaphinda futhi kube into yenhlanhla sho njoba kuye entantile shuthi itshengise inhlanhla futhi nakhona uyakwazi ukuthi uyithake ngezinto enjani ngezinto zokuthi uvike ukuthi khona izitha ezikulandelelayo noma nje imkhokha nje mfowethu yabo ingakho izangoma eziningi nezinyanga zisebenzisa ngoba iphebeza imkhokha eminingi mfowethu kuloluhambo sulhambayo thina so akukho okusondelayo kuwe nje mfowethu ngingasho kanjalo ukuthi uma uyikhethe kahle wayikhetha kwabe yakho ngoba isuke ikhetha ukuthi iyantanta emanzini iye phezulu njengisa kona mfowethu ukuthi ikhetha wena bese wena uyayithatha ke usuzoyithaka ngeindlela wena ofuna ukuthi uyithake ngayo kodwa njengoba ngisho mfowethu iyangena enhlanhleni iyangena futhi nasekuvikeleni iyafana njengelabatheke ilabatheke uyakwazi ukulicuphela into yobumnyama uyakwazi futhi nakhona ukulicuphela into ezoba nokukhanya mkhulu so mawukuthi ikukhethile lapha njengalendlela osho ngayantanda wayithatha wayifaka nje ungayithakile ifika isebenze noma kumele uyithaka abanye bayithaka abanye abayithaki mfethu yabo ngoba ufuna uvela uyigaxe kube into ohamba nayo kube into ohamba nayo mfethu ukhuluma nangenkosazana ngifuna uunderstand la mkhulu ukuthi umoya wenzuza nowenkosazana ingaba umoya ofanayo noma wehlukile mawukuthi mhlawumbe wehlukile wehluka ngayiphi indlela inzuzo lezi idalwa zasemanzini angithi mfethu ngiyacabanga ukuthi imoya wenkosazana nomoya wenzuza ucishe kube nobuhlobo kuyikona phela mfethu ukuthi ke ezinye zezincazelo mfethu abanye bazazi ngendlela ehlukene abanye bazazi ngendlela ehlukene so ngiyacabanga ukuthi ke inkosazana nenzuza mfethu imoya yakhona iyahambiselana ngoba into etholakala endaweni eyodwa ezithunyweni zasemanzini mfethu ingakho ke esikhathini esiningi uthola nomndawo uyabo nomndawo mfethu uyawuthola futhi ekutheni kuyidalwa zasemanzini even nangendlela abasuke benza ngayo mfethu
mebezophothula idlozi kuba nendlela ecishe ifane mfowethu kuyikona ukuthi kuhluka amasiko ohambo lwakho mfowethu ukuthi ke wenza kanjani. Okay, amkhulu kuyezwakala. Ngaphambi kokuthi emkhulu sibafonele yabo. Yeah. Nala ngisafuna nje ukwazi indlela wena ocabanga ngayo. Yeah. Ngoba abantu bathi abaningi bathi kunomehluko phakathi isiko. Usiko nosiko impilo. So mhlawumbe ngicela ungichazele ngokwazi kwakho ukuthi lezi zinto zihluka kanjani or mhlawumbe kusayinto eyodwa. Hey mina ngibona ngathi into eyodwa mfethu kuyikona phela ukuthi ke umuntu nomuntu useyibeka ngendlela yakhe mfethu yabo ngoba phela usiko mfethu. Yabo igama elithi usiko mfethu culture culture mfethu khumbula ukuthi phela kunabantu uthola ukuthi mhlawumbe bazo categorize yabo ngendlela ehlukahlukene mfethu uthola ukuthi umuntu mfethu uzothi i-tribe i-tribe ihamselana ne-culture yayibona into engisho i-tribe ihamselana ne-culture tradition ihamselana ne-culture yayibona into engisho indlela ngicabanga ukuthi ihluka nge-practice yayizinto engisho ngoba phela ekugcineni ukhumbula ukuthi mfethu i-culture kune-tradition yakhona kwi-culture kune-tribe yakhona and zonke lezo zinto lezo zi-under i-culture but kodwa ziney'nhlelo ey'hlukahlukene mfowethu ngiyacabanga ukuthi nalapho bekuyinto mhlawumbe ababezama ukuthi-ke bayihlukahlukanise kanjalo ngendlela yabo. Manje sengiyachazeleka mkhulu. Ake sizeke laba mkhulu esihleli vele size ngabo la. Singene ema-testimony nje straight sibeze ukuthi basiphathele. Alright mfethu mina ngiyangithande vele mfethu ukuthi ke siyibambe ngale ndlela yethu ye-culture yokuthi ke abantu sibafonele singababukanga so type nje lana sithi testimony mesithi testimony mfethu into emnandi ngale nto esishuthayo akukazi kube khona ukhathi hlezi ihamba nje kanje yabo and ukuhamba kwayo kanje itshengisa kona ukuthi sisafuna ukuyibamba ngeqiniso kwabantu yabo so uzoyibuka lapha mfethu mina ngiyibhekile angithi ngifuna khona yabo nje akho ngisho nento ekhona la etshengisa ukuthi mhlawumbe khona la ngibuka khona ngoba kunecamera lapha so yabo nje ngithi kanje bese ngiyangena futhi ngingene futhi phakathi inside. Okay sengingaphakathi simfonele umama sizwe ukuthi uhamba ngaluphi uhlelo ithi calling engabe ithi ringing. Hayi mina cha azingivumi lezi azingivumi wena kodwa hlezi njalo mfethu akulamalanga akufani kulamalanga akufani mfethu yazame testimony bese sithi kanje ngibheke eceleni mhlawumbe ukuze ngeke kube ngathi khona into engiyibheka lapha noma ungabuya ungene futhi. Alright inside hayi sibone mfethu mengihluleka la hayi ngizonikeza wena mfana kithi sike sithi afonele lo muntu. Okay hayi okhethe mfana kithi okhethe sibone wena ukuthi ukhetha ngayiphi indlela. Same thing konje lo wala testimonies ngibhale ngendlela futhi sashafula still nazo ngangena noma ikuphi ke lapho angenile ngena nazo phakathi inside amzame mkhulu asizwe mfethu it's ringing hayi wena ufuna uhamba uyobheja kumele uyenze ku-Hollywood ngathi ukhetha kahle no answer sisathi yakuncoma into enhla incono yamele yajika khona la mfethu sibone kunabantu asebe-enjoya mfethu i-channel yethu mfethu ngibuka ama-comment mfethu bathi hayi buka sengiyakurobha futhi sengikhetha kwesithathu. It's fine mkhulu. Okhethe mfethu sibone bangathi angikho fair ngena ngena futhi phela sibone ukuthi ubani ohlulayo kulezi insuku uyangihlula ngifuna uqamba manje ngihlula naye ithi calling uma ithi calling it's calling shuthi sikuyi-draw sikuyi-draw manje siphinde nami-ke ngiye futhi nami ngibone testimonies bona sobathola
Yeah, anytime nje ungangena phakathi inside. Kwasekushesha kangaka. Ayisasebenzi le number le. Oh, okay. Okay, usenze kanje. Testimony futhi. Testimonies. Yeah. Okay, sizoze kanje. Yeah. Ungangena. Uzame futhi phakathi. Yeah. Lisho la muntu ayiregister le number. Oh, yathi ringing. Ngingakhulu. Akayibambeke. Laba semsebenzini abanye babo. Ngale ikhathi. Basemsebenzini abanye babo. Ngoba iyaringa. Iyaringa yona. Iyaringa ngothola ukuthi mhlawumbe usabhizi. Ufuza mali. Ngiyabona. Siyamshweba lapho. Siyamshweba. Uthi ngikhethe ukugcina and then now uzoshawa wakho 2. Yabo lento yethu ukuthi asilentuzana mfowethu asibatsheli siyabazuma nathi isenza ukuthi le lentuzana ithi ukudonsa kancane ithi ukudonsa kancane usungenile ngenile okay yeah ithi ukudonsa kancane kodwa ke phela ke ufune phela ekugcineni singasethi ngoba bese ke sasetha kuzobukeka ngathi mhlambe sesiplanile sinama plan kanti cha ayikho planwa lutho mfowethu senza into yenze kodwa Nkosi yami yini namhlanje yonke phela weekend inkonje weekend yazi ngifonela umkhulu uzoza ukuthi ngisaphuza ihenisi khala negongo lapho obheka umunye lapho sibona awu hayi wona mfowethu kodwa kunalelanga leli mkhulu samthola sesithi hayi manje sesilahle ithemba samthola kodwa kuhle kona lokho mfowethu kuhle kona lokho mfowethu ngingangena mkhulu ongene ngibo ngingenile ngena ngibo nazo simza okay asizwe ke uyakhetha lezi zinto kazi phalapha iphalapha uyazibona kodwa lezi thokoza gogo unjani? Hayi right salukazi phela lana wena gogo sishutha yebo gogo right sishutha lento yethu ka YouTube wena salukazi yezo manje wena gogo njengoba sishutha lento yethu ka YouTube ngiyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony manje gogo sifuna ukwazi ukuthi iziphi izinkambo wayisebenzise ndihamba kanjani. Okay. Hayi ngisebenzise uPinky. Halala. Unyembezi enhliziyo. And then ngaphinda ngasebenzisa ukhayisile. Hayibo. Ngoba nosithandwa loshini. Yeah, hayi into zami zivuleke ngendlela emangalisayo. Inhlanhla zami zibuyile. Sengiyakhona nje imali angihlala isikhathi eside nganamali ngathi ngiyadlala kubo Hollywood ngiyawina. How? And then no SARS naye ngathi ledala ngithola imali ka SARS. Hayi gogo. SARS naye umbhadalile imali ngiyacabanga ithi 1.6 nginikeze yona nje ingazange ngisubmit next. Shoza ukusazi uvero wakukhumbula wena gogo after nje ushaye nje lezi washo wena salukazi kwavuleka yonke into. SARS wathi yazi siyakukhumbula wena ucustom lethu ethina sikhoda wena. Hayi salukazi. Hayi mina ngiye ngithi akuyona coincident gogo ukuthi uthi ukugeza bese valo kuvele kuvuleke yonke into kusuke kuyidalwa zakho gogo sebenzisene nazo wahamba olanda inkamo ngokukhumbule phela gogo ukuthi ngaphansi kwesandla sedlozi so if wena uzothinta into edlozi wena gogo bese valo lokho ke ulindele lizokubusisa la likubusisa khona salukazi yezwa. Hayi kakhulu. Hayi ngiyajabula ukuzwa lezi indaba wena gogo ngathi inkosi ngakubusisa njalo yezwa. Nakuwe futhi akwandisele ulo kanjani ugogo akubusise kakhulu usize iSouth Africa yonke neAfrica yonke. Uthokoza gogo thokoza. Siyathokoza mkhulu. Yeah. Okay. Mfethu yezwa mfethu bayahalalisela mfethu.
bayahalalisela. episode ne-episode uthola iy'busiso. Awu mfethu mina ngiyibona lento leyo ukuthi shuthi kahle kahle iyawunyusa umsebenzi. Kakhulu. Iyawunyusa nje umsebenzi. Asizame Awukuphinde omunye ukhethe futhi mfethu mkhulu, sibone ukuthi ngoba ngathi unenhlanhla ukungilethela abantu abangincomayo kulezi insuku. Sesimzame testimonies. Yeah, ungangena noma ikuphi-ke lapho mfethu ngena futhi. Alright, okay. Size mfethu. Yarenga. Hayi ngathi sengizotetela wena kuba wena ukhetha njalo mfethu. Yathi lento uyenza ibe fast. Vele isithembu uzoyibamba kodwa. Ngiyambuka ukuthi ufane profile yoPopeye. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Alright, salukazi. Ngiyaphila kanjani? Oh, ngiright asikuphazamisa kuzuhefuzela nje gogo. Salukazi. Sakuzuhefuzela asikuphazamisa. Yebo. Ngakhuluma? Yebo, siyakhuluma mkhulu nje. Oh, alright ke gogo. So lana wena salukazi phela sishutha lento yethu aka YouTube wena gogo and siyabona ukuba sineze testimony. Othi nje halamuzi kancane ukuthi wasizakala kanjani noma ungalishonga igama lakho gogo bese uyasho ukuthi izona ziphi inkambo wayisebenzisa. Oh, okay. Ngicela ukuza kuwe nje July. Okay. I Uzongo also July. don't want to because I remember waphuma i-special. Yeah. Sasihamba nesikhafu. Yeah. Ngoba i-Emmy yathola isikhafu ngoba ngifuna umuntu amabuye ka 3 years. Yebo. Yebo mkhulu. And then ngalokho ngibheka kama-YouTube ukuthi konje isebenza kanjani. I remember ngize ngaku-WhatsApp ngikubuza ukuthi mase ngifuna ukusebenzisa ngiba nqunu or not. Wangiphendula wathi I've become naked. Then ngasisebenzisa-ke ke ngalinda nje kancane hawu mkhulu kwenzeka isimanga-ke nje namanje nje ngisamangele lo muntu lo bekazi la ngihlala khona. Yeah. Uyahlala khona hawu uyafona-ke uthi ngila ngaphandle futhi nje ngithuka nale namba alahlukene inamba yami uyithathe lo muntu lona athi ngila ngaphandle mangiphuma ngimgcine nje engahambi nangemoto mangithi hayibo Senemoto. cishe ngaquleka mkhulu Sebuye ngo reverse kwi relationship. ngangabonisa nje ukuthi ngimlindele ngimenze something nami nje ngazi mangithi na yini wena ufunani lana. Yeah. Hayi yazi nje ngiyacabanga nje hayi ngento engiphusha ukuthi uzokubona hayi Ngiyangitshela hamba sibambele hamba sikhafulo njalo. Hey. Azenza nje umuntu njenganasikhathi njenganandaba nje nami yeyinhliziyo uvalo omkhulu yoyo. Hawu, gogo siyakubongela. Waphuma emotweni wangihaga mkhulu ngacishe ngawo. Where's igazi ligijima? Ngijima nasembotini. Hayibo. And when nakhona ngiqhubile angimfonele uye nje lokho efona nje lokho uyafona mina nje ngisasigqinisile angifuni ukubonisa ukuthi nami vele bengisaselapho. Yeah. Wena gogo vele nje umshanga isibambelele lo muntu lo avela sangane kakhulu. Hayi sengidinga sona mkhulu nje sengizone voice note ukuthi usendleleni ehamba ngithi hayibo mkhulu safuna nedliso la ngaphansi sengifuna yonke into ke manje. Hayi khulileka wena gogo khulileka kusazolunga uzobona nawe. Ngijabula ngiyakwazi nokuzi-impress ukuthi ngijabule kanjani. Hayi wena gogo. Hayibo kwenzakalani hayibo ngiyahaphena vele ngiyahaphena lento le. Hayi siyajabula gogo mawukuthi ngempela izibambelelo nekhafulo isebenza ngalendlela ezisebenza ngayo kunina ngoba thina sifuna ukukhanda imizi ukuthi abantu mase beba nemizi yabo kungabi khona umuntu ongafika ngene kulowo muzi loyo. Ngiyazi ukuthi abaningi bangibuka njengomthakathi but kodwa kuhle futhi nakhona mesibona abantu bethandana noma sikwenza ngenkani ke phela. Yebo mkhulu. Injalo ke salukazi. Ngifuna i-permanent angifuni umuntu uzofika manje. Yeah. Umuntu sekanya mkhulu ngifuna nje i-permanent ngifuna umshado nkosi yami. Yeah, hayi kuzolunga gogo yezo.
Hayi thokoza mkhulu. Thokoza salukazi. Yebo. Hayi mfethu. Hayi. Uyizwele mfethu. Hayi. Isikhafulo sala ekhaya mfethu. Isona esidumile su number 1. Hayi ngiyasibona. So number 1 mfethu isikhafulo sala ekhaya. Ngicabanga futhi nanokuthi ngivele ngiyiyeke ipesheli. Ngibuyele straight kwama normal price. Phela ngeke phela. Bayaqeda amakhamba ami labantu lawo. Ngithenga every day mfethu, every day labantu beqede wonke amakhambi. Enuzilula kakhulu. Ngibona ukuthi hayi manje ayisekho into engisengizoyidayisa. Sekumele ngikhiphe futhi ephayetheni lami ngihambe ngiyothenga ngibaphe lemithi. Uma ubuya futhi yakufana nokuthi uyabapha phela lama ngiyabapha mfethu, ngiyabapha ngoba phela mfethu ukhumbule ukuthi ayikho inyanga namhlanje ethanda ukucharge less. And futhi nakhona ekwazi ukukhipha ama testimony. Ikurare futhi ukuthola umuntu mfethu ekwazi ukusiza abantu ngokweqiniso. Very rare. That's why nabo bathi mabakutholile benze sure ukuthi bayabambelela. And abangifihla benjalo la bayave beyigange. Bayangifihla bafuna ngibona umhlaba wonke. Bayakuveza. Bayangiveza ukuthi nangu umuntu osebenza ngokweqiniso. Bafuna ukuthi kuze kube khona iskandal noma idrama. Kuyima kuthiwa hey sesiyobukela idrama abayifuni into yokuphila. Yabo. Kulungile kodwa ke. Asenze kanjani sithini? Siyigoqe mkhulu. Yeah. Ngokubakhumbuza futhi ke ngoba phela ngento laba abanye bayakufihla. Sikhumbuze laba basibukele phela ukuthi ukuphi usebenza kanjani. Oh so mina ngila eBaramoli opposite ama Towers eOrlando eMadam Teresa ngaphakathi emall kulaba abahlala eJoburg ngiyakwazi ukuthi ngizokudeliverla mahala sikhipha imoto sami sokudeliverla nje mahala uthola inkambi zakho mawukuthi futhi nakhona umuntu ohlala eCape Town Durban PE Port Elizabeth Kimberley siyakwazi ukuthi courier from 60 rand to 110 60 rand to 7 to 9 u110 u3 to 5 days. Okay. And then emva lapho ke siba nebhavu Friday to Sunday Sunday futhi nakhona sisabantu emanzini so nje mfethu kuyikona nje lokho mfethu ukuthi senze umsebenzi obaba mkhulu mesenza kanjani injalo nje futhi ayishintshi ngisasho futhi ukuthi ungabe nomona nalento uyilike ushare usubscribe thokoza.